suka wena le mkhino top player ba re serino maselva nyana wa di dildo how fresh how fish how shisi nko ye meganyane wena sisi. What up, this is your boy Young Konyeke. Yo guys, today we're operating Young double blind date guys. Athama Rose asitshelana ukuthi sabobani, asitshelana ukuthi sihlalaphi. Yeah, mina ngizonibuza ama question nani ningibuze ne. Okay, sicala ngawe. What is your type? Type yami ne umuntu omshoti ne. Yeah. Umuntu omshoti ozothi makangidela ngimfaka impama, ngifuna ujolisi mfethu. Yo. Number 2. Yeah, sengifuna bomnyama manje. Umuntu angeke bazi bangithathele mfethu abovetisa bayahlupha hayi. Relax, ngizolento ngizospenda ngamalahla. Ngizospend wena ngithanda ngingakuboni. Yeah, feel. Okay ke. What is your type? Type yami umuntu ogezayo. Ungafiki ungilukela ikhwapha. Mina ngiwathanda amanzi ngigeza Monday, Wednesday, Friday mangenkwarini. Akumele siyeke phela makunjalo. Ngiyahlala shame ngigeza every year, every month. Umuntu omhlophe. Umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni. Uyaqava ke breadwinner. Yayithola. Okay ke yini red flag yakhe mfanele? Mfana uthanda amantombazane. Yeah. Mfana uthanda amantombazane. Okay ke asibeke so mina ngithanda amantombazana wona athanda mina. Wona athi yeah, athanda mina amantombazana. Okay ke yini red flag yakho? Mfana ongagezi, angimfuni umuntu onuka amakhwapha nekarapawo. Uyazi ukuthi kumnandi kanjani ungagezi? Wena ungangitshela ukuthi ugeza like 365 days. Mina ngigeza makufuna umzimba wami. Yabo, siyafana ngezi. Number 2, yaba lo umfana ogcoka ama G-string. Namaphaca mfethu aliyeni bafethu. Yeah. Ntoke Adidas. Umfana onomkenke. Yo. And mfethu angimfuni umfana onemkenke and bafethu. Mina umkenke wami ufihle 5 bob. Mina ngifuna lo we5 rand. Oh, musimele ngogubhe musi. Okay ke. Yini green flag yakho emjidweni? Thanda umjido njani? Omude. Engeke ngibhekele phansi. Yeah. Mara like name mina social meet up mina nawe so mina ngizogibela phezulu kwecrate. Angisho njalo mina siyeke phela. Kanti wena wathanda ukuyeka ubambene ezandleni. Mbamba ngabex. Uyabo singayiyeki le ndaba kumele sibambe ngezandla sivaye nayo. Okay ke. Ayibambe. Okay. Wena yini green flag yakho emjideni umtiba mjida futhi kwena yo umfana ohlanyayo ngifuna psycho endada mfethu mina ngizokushaya mina ukuhlaba ngeball pen hlaba ngeball pen ngikapa ngeodrop yo yazi mina ukapa ngani ngetoolbox ngikushisa ngamanzi ashisayo uyamazi uphangameni umalume wami ngitshela ukuthi mina ngumntana kaJohnsina mina ubaba momboro ke ithi makenzi wakhipha ubaba wami kuRex ayike wena uyangihlula shit means ngizoba umfazi uzoba indoda uyakwazi ukulungisa imoto mfethu ne mina kithi sabo mechanic sonke that's why wabamba lesandla mfethu ngimikisa ngasi cement sacela ukukubuza izandla zakho zimnyama 2 cokusinu musunukidona mfethu inkinga abo mara okay ke mangisuka la ngiyolungisa imoto cokubuza ne amafoni yo ivandali ende mina ngisebenza isipolpole naso uyasithatha mfethu mina ngithatha kwasana okay ke yo maye isipolpole wasitshontshe ungasithengisa ngemalini 15 rand uyothengani ngale 15 rand le ukwayo yapema obvious angimthandi intombazane epema ngiyabashaya mabangafuni ukungilayitisa yo wena kanti yini ngawe wena ngawazenza uJohnsina la angisho ngitshela ukuthi uGaten Mackenzie wakhipha ubaba mKurex mina ngiyokapa ngestina mfethu mina ngizokushaya since utho umshoti ne ngizokubuka ngixoxa chokslam wayicava lengoma le zothi ka jump start ka chokslam ka top 10 ka 10 gram kulo ubaba wami leyo ngoma okay ke hey wena sikuyeke wena ngikusaba okay asibuye kuwe si that ufuna umuntu onjani yo umuntu ogezayo mina ngitshelile ukuthi angithanda ukugeza hayi ke ngitshela type yami ibhinqa
chef. Ipinqa. Yo. Mina ngiyibhinqa leshangana. Ipinqa leshangana. Inaviwa yahlanya yagcina ke. Yeah, okay, yeah. Like wena ufuna mina ngibheje wena or wena ubheje mina? Awusiyabhejana phela. Yeah, akusi 50-50 yazi ithini? Wena 50 mina 10. Phela sokusingcono se. Kanti othanda ukuyeka. Ngiyatsha amafoni ngizobheja wena. Ungamncenyi. Ende uyayibhema ihabli. Futhi mina yiki into engayibhemi neplastic. Ubhema igufu, ubhema since uthe ubhema igufu ne. It's like wena since uthe umechanic kahle kahle uyayibhema oil. Like what are you doing for the living? Ngiyajona. Maye ngokubuza ne like kule ndlo leyo wafika kungana TV ungayikuki inaliti. Yewena. Yabona manje ne lo mbhede ngisawucabangela. Guys, niyarasa lapho. Yeah, okay ke ngiyabuya go. Like ne if wangibona ukuthi njani ungahamba nami like ku date ungithengele wena ukota. Awushemanyeke. Kanti wena ungafuni ngemali yakho ayisebenzela. Sisaqala ukubonana. Mina nginayo shame. Rich. Ungangisa le Mall of the South. Bamba ukuthi ngayo imali. Yazi ukuthi yini dream shoes yami. Fucking idiot. Ikhavela lami ladliwa amagondwane ngifuna ungithengele lona. Akwazi waba nayo. Yazi ngaba nalo nini? Dade ngisasonta ngisasentwana. Wena ungakenza ikhavela nebox grade 1 akusuku. Eish. Yabo maye angithanda ukhipha amahlazi wami. Okay bafethu. Wena maye uzobheka le nawe ubheke le bese siyavula siyabonana. Okay ke. Let's say 1. You are no learner. Fucking idiot. 5. Keep precious. Njengoba bathi 1 2 3 4 5 mina ngijwayele ukuthi bathi 5 4 3 uthini? Wena ngathi ngiyakwazi wena. Awungazi ungazele ukuthi ngikubamba inkunzi wena. Angisinto ukubamba inkunzi ngihamba ngemoto mina. Ngithathaphi? Yo, ngivaya yayicaba Rolls Royce. Yini? Rolls Royce. Bese mina ngitshela ukuthi wena mechanic. Imoto ye 6 million mara mechanic camera uyazi. Mechanic konjani? Okay ke. Since mechanic abantu ayimoto. yo, ninkinga espinal cord my it's like le ndaba le ungayifix. Ngizokushaya size sibe right. Yabo my. Yazibona ukuthi kangakanani? Ngishanga isithwebu. Swebo. Yeah. Ngitshela ukuthi wena ngaguga yazibona Wena box. Great. Umnandi. Since ngibonele you think I'm a type. Yeah. Why? Nyarasa. Koqala ngifishana. Eish. Action. Ungagibele embedeni wami uzowisa. Chef, uthenge ngemali 7,500 trillion cash. lo ikhona leyona usase right awukhulu. Eish. Yabo like doctoreni ngathi uyagula nyana. yeah ngiyagula ne mara lo muthi lo ngangilapha ufuna wena. Ngiyoshamela ngikufuna. Yeah. Hambe wrong. Kanti wena uyathanda ukuzenza indoda uzasibukana man to man. Yekela umqamelo wami. Nawulungisa Hawu, ngathi ufuka ufake epokotweni. Hawu, umqamelo la lengathi itina lesi. Istina soft so. Yeah, bengithi it's like, yeah. Uthofuna umuntu omhlophe, omude. Ane. Uyacava my con technology azazi lezi zinto zokufaka la enyaweni. Ukuthi ube mude. Ngizofaka zona for wena or so hamba sobulala umuntu omude bangikhathi inyawo bangifake ezakhe. Uthini? Yeah. Like wena ngifuni. Angikufuni. Nama kufuni box. Hello. Angisakufuni. Yo, Sengifuna ubaba wakho. why? Ubona ukuthi ungakanani. Uthe ufuna umuntu omshoti. Angisakufuni. Bafethu bathi abasangifuni. Ende abaqaka ukuthi ipokoto lami lingakanani. Uyakwazi ukutshontsha amafoni qala. Yo, ngiyivandala, iPhone yale. Yo. Phone god. Yabo maye sengicedile.
What up? This is your boy, Young Kunyeke. Iyo. Jole, Jolo, lo, box. Mkapa, engine. Just bayile, him no vandali. Don't forget to like, share, comment. Don't forget to subscribe. Now later.